Nginibingelela ababukeli bomkhaya TV, King SMC lo bafowethu Mr Delicious, uyena bafowethu ke uShoti, ngibene nabaphathi bomkhaya TV. La ngifuna ukuveza ezinye izinto. Mhlambe ngizothi nje udaba obelikade olwenzeka lo mfethu lo benginaye ngaphakathi ejele. Into engenza ngifuna ukuthinta lolu daba, angeke ngiqale ngiyiveze kuqala. Siyazi nathi ukuthi njengama Afrika kunezinto zethu zala eAfrika. Kuyaye kube ebhlungu ke uma sekuthiwa seziyagxekeka izinto zethu zala eAfrika ngenxa yabantu abakwi African spirituality. Uthola ukuthi manje sekubonakala sebenza izinto ezithe ukuphamba phambana. Okay, angivezeke le. La kunomfethu besinaye lapha ejele, ngithi ungifice khona ejele. Lo mfethu le ubeka isangoma ngaphandle. Njoba beka isangoma ngaphandle, mina ngikhuluma ngomuntu eyiboshwa nje eziningi. Uthi emefika bezimbabaza ethi ezinye zazo sithi lona wakwangikhipha ejele, ngangisayisaba neqala elinzima ngabo wasikhipha ejele. Umuntu obaziyo, yabo, okwazi ngisho ukushaya amaqala ngomuthi. Ubaziwa nje umuntu obesebenza njoba ngisho ukuthi ubeyisangoma, noma ngathi ubeyisa ngoba ngaphandle ukuthi usayisona phela, noma ke mhlambe ejele ngeke sakwazi phela ukukwenza lokho. Now ngifuna ke ukuveza lento ke, lo mfowethu ngeke ngaba nakho ukuthi ngisondelane naye noma sasingasondelene ngaleyo ndlela, phela wayesondelene nomunye umfowethu engangikade ngisondelene naye. So lo mfowethu lona engimchazayo ngithi wayesangoma, udaba lakhe belithanda ukuba bucayana. Umuntu nje obeganiwe enomfazi enengane. La unengane yomfana yokuqala kulomfazi. Now kuhambe kwahamba, yabona, wagcina sekufika isikhathi, yabona, sokuthi ivele lento. Ivezwe ubani ke njalo lento? Ngifuna ngi-unpack kahle. Lo mfazi wakhe beshade naye kuhambe hamba baxabana. Siyazi ke bafethu ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo if uthothi unomfazi wakho wamthatha noma umuntu othandana naye, uma senize ninenkinga bese mhlawumbe owesifazana ekhanda istory, we understand, ukuze wena ube senkingeni wena njengomuntu wesilisa. Njengoba ngeke ngasho naseqale ngathi inkinga esinayo manje ukuthi vele amalungelo kakhulu asemile kakhulu kubantu besifazane, but ke kulolu daba baxabana lo owesifazane nalo wesilisa. Base separated. Imndeni noma kwake kwahlalwa phansi kwaxoxiswana, kodwa kunezinto ezingazange zizeyivele ngesimo sokuthi lo owesifazane be protector isithunzi salo owesilisa, kanti kunento aseyazi eyadala ukuthi ayiqhelelanisa, athi nje cha ngiyiqhelanisa unomphelo nalomuntu, kanti ngempela iminyaka engaka ngihleli nomuntu onjani. Bear in mind, lona wesifazane lento uzoyithola indodana yabo nalo wesilisa isina 25 years, kanti lo wesilisa bese kuneyinkinga zokuthi uma enalo wesifazane uthola ukuthi lo owesifazane, uyabona, akasaneliseki sexually, noma ethi uyazama ngoba phela abantu beshadile kuye kuthiwe ngokwesintu ileyo kuthiwa inkonzo yasekamereni.
indlela abantu abasuke beshadile abakwazi ukuyijabulisa ngayo noma ukukhombisa ngayo uthando. Manje lona wesilisa bese kuthi njalo uma lo wesifazane phela emdinga enkonzweni abe nokubambeyeka ebambeyeka ethi ukhathele kanjani uyasebenza njengomuntu ohlolayo nani idlozi ayalikavumi lisafuna asort 3. Angifuni ukuqamba amanga babukeli ngithi ngiyazi ukuthi lo wesifazane wayithola kanjani lento, kodwa yena wayithola ukuthi since ingane leyo mfana incane ubabwayo ngikhuluma na nge-step father, ngikhuluma nge-biological father, bekuthi njalo lo wesifazane mehambile ngoba bebuya aphume uthola ukuthi umsebenzi awubewenza ngoba yena bengasisisa ngomsebenzi abayithothi uzomenza ukuthi ahambe mhlawumbe angabuyi ngalolo suku, mhlawumbe abuye ngakusasa kulesikhathi uthothi wenza ama night shift kanjalo. Kanti le ndoda ilala nalomfana wayo, ingane uma ichazwe wesifazane ubeyibona ukuthi engathi khona inkinga nayo kodwa ingakwazi ukuthi ivoice out. Njoba ngeke ngasho ngathi angazi ukuthi ugcine lo wesifazane eyithola kanjani lento, but wayithola and kwatholakala ukuthi ngempela ibiyiqiniso ngoba lithe icala eselivuliwe sekusenkantolo kutholakala ukuthi ingane ngempela iyayivuma lento ukuthi kuselokhu yakhula nje yona iwukudla kababwayo. Uyithafaza nje usuku nemini maye ngekho nje lo wesifazane nje iyona esiwumfazi wakhe ingane yakhe yaze yagcina ijwayela nayo lento. Njoba ikhula kanje ontanga yabo bathe beno23 bayabonakala beno18 bebenentombi nanani lo akanantombi. Yabona ngoba manje lento isize yamngena egazini ayenziwa ubani uyise. Uthena ke lo wesifazane maye semtshela uyise ukuthi hayibo wena sengizwe wenza kanjani ontite nje enganeni yethu, enganeni yakho kanti uyisilwane esinjani somuntu. Wagcina sekuba khona indlela zokuthi zokuthreatenishana. Lona phela wesilisa umuntu owazi amakhubala esintu. Lo ngala wesifazane usekhuluma indaba ukuthi ngoba engathi kwaze kwafinyela sekuthenini wesifazane egcine ngishethe ngabantu ukuthi bambulale lo ngoba wake wathi ukugula impela, kanti lo wayesemshanga ekhubala wathola nganti ngenhlanhla uzothola abantu abathile bayiveze lento bakwazi ukumsiza. Naye wathumela abantu kanti yandoda futhi iqinile njengoba umuntu wamakubala, naye futhi ilapho kaze athatha khona isinqumo sokuthi nono lento ayise emaphoyiseni. Uyabona nakhona engaqalanga ukuthi avela ayise emaphoyiseni, waqala wayitshela umndeni wangayikholwa lento ngoba phela lo umuntu othembekile and ubenebandla futhi alikhonzwa ngicathe laseZayoni. Uyabona kahle kahle ubeyisangoma Sayoni. Uyabona so manje uthe mayisivene into kanti abantu bebe against lo wesifazane ngoba bebone ngazi ngoba lo beveza ukuthi hayi futhi lo useyafeba wara ingoba sangifuni ingakho wara. Kanti manje lona wesifazane useyitholele information and wayithola neproof ukuthi ngempela uyayenza lento. Yabona isizovela manje kuphi enkantolo indaba ukuthi ingane nansi iyavuma na yasho isina 25 ukuthi hayi khona ya bekunjalo nje since nje mina ngakhula ngikhule kunjalo. Uyabona ugcineke lo wesilisa abafowethu segwetshwa u-life sentence udile kajele. Inkinga ke bikhona uthina uma sithiwa siyaxoxa naye ube umuntu oyiphikayo lento eyiveza njengokuthi lona wesifazane umkhandela istory ngoba ekhanda itulo nje ngoba wake wazaba nokumbulala wara engakuveza ukuthi naye wakwazama uyena waqala wazama ukumshanga umuthi ngoba eveza lesi story. Uyabona kanti nathi sesizoyithola kanjani ke thina ngoba omunye umbukeli uzobuza ukuthi awu nina ke nase niyithola kanjani lento. Sesiyithola manje ngokuthi kanti kukhona omunye umfana wangakubo kwakhe lo muntu usefonelwa usisi wakhe uthi uboshiwe ubani, uyawazi umakhosi ubani.
akekho nani lapho, hayi unani, esho lethu awunathi la, hey lo muntu wenza isimanga kanje. Uyabo? So laphana ngaphakathi ubeyiphika yena lento, but ngifuna ukuveza lento ke. Ngiyakhumbula ukuthi sayiveza ngicathi sasikhuluma ngestory sika Gugu Dlamini ngithi mina kufuneke nazi babukela ukuthi ngeke uzube namanga njengesiboshwa. Isiboshwa siyakwazi ukuthi sibe namanga sephika into siyazi. At the end of the day maqhubeka isikhathi uthothi usuyamuza usuyayivuma nokuthi hayi khona ayenzeka le. Emva kwesikhathi kodwa kubantu abangaphandle usamile ukuthi ayenzekanga. Yabo? So into engizama ukuyiveza ke manje nansi ukuthi mina into eyangenza ngaze ngayibelieve lento. Naye lo mdudo ngase ngimbona lo muntu uyabona ilolu hlobo labantu olusho noma nizwana nabantu bestate uthanda ukuthinta. Yabo? Uthanda ukuthinta engathi manje uyagaxa yabona lo nto aza ancike ngesihlathi sakhe esihlathini sakho ngibonke inansi. Ngabona lo muntu wayenza lento. Lo muntu uthi unalo moya. Uyabona ukuthi manje futhi akafuni ukuphumela obala. But manje mayisenza lento enganeni yakhe enye into leyo. Yabona? So ngiveza izinto abanye abantu bafethu bake lezinto bayibuke ngalendlela abayibuka ngayo. Uzwe sekhala kuthiwa hayi abantu besifazane benza ukuthi yes abantu besifazane iningi izinto abazenzayo ezize iholele ekutheni abantu besilisa abanye babo gcine sekukhona izinto zama gender based violence sekubulawana sekunjani njani. But ziningi futhi nezinto ezenziwa abantu besilisa eziholela abantu besifazane begcine sebenza nabo izinto ezirong. Lo muntu lona, how can you sleep with your own child and umuntu wesilisa wena umuntu wesilisa ingane? Expect ukuthi leyo ngane ize njani iganwe yini ngelinye ilanga? Yini kanti yini plan yakho wena ngekusasa la leyo ngane? So ngiyakhumbula nje ukuthi uke wenza ngisho nama appeal impela esayiphika lento. Kwasho ukuthi phela manje ubufakazi buqanda ikhanda. Yabona lo nto achithwa onke ama appeal akhe. Ngikhuluma nje mina ngamshiya isakhona ejele. Edonsa kanzima. Yabona? Ngenxa yeqala lakalenza umfana wakhe ubezama ukumfonela enathi. Hayi lo mfana akafuni kwakuzwa lutho. Ndaba uyamzonda ubaba wakhe. So manje my question is sizothi thina ke mhlambe njengabantu abakholwa sothi hayi umuntu uyaxolela. Umbuzo wami ukuthi siyayiblame ingane emingakwazi lo muntu kumxolela ayinukubeza kanje from since incane yazi yakhula yazi yana 25 years. Ngoba kusho ukuthi mina ngokubuka kwami mhlawumbe ngoba le ndoda beyindoda yamakhambi kanje mhlawumbe khona into eyenza ngamakhamba ukuthi ingane ingakwazi ukuvosha out lento. Wayithambisa ngendlela ayithambisa ngayo kwazi bani. Into eyisinengiso nenyanti isigazi. Ngoba manje walibulala waliqeda ikusasa lengane. Kunamhlanje ibeyithi mayikhuluma makwenzekile athi uyayifonela athi ukhuluma ngoba unosana nesibindi ngisho zokuyifonela. Isho nayithi usana nesibindi esingaka baba avela uvala uloudspeaker ubethu uvula uloudspeaker. Usana isikhathi usana nesibindi esingaka sokuthi ungifonele walibulala wena ikusasa lami. Yabona? Abe uvala uloudspeaker. Agcine dropa nefole ethe wavela wayidropa kodwa sibona ukuthi idrosho yena. Usabhizi ukuphikana nalento. Kuthini uveza ukuthi hayi ngisaxoxa nondodana mina lo waqamba amanga. So ngithi ke mina ke lezi zinto ezifana nalezi bafowethu asikwazi phela ukuyalena le. Lezi zinto njalo nje azikho right zirong. Uyabo? And umuntu onjalo eminye imphakathi iyayimbona njengomuntu ofanele ukufa. Umbuzo wami ukuthi lo muntu uma ucabanga wena esesidonje sosigwebo sakhe mhlawumbe kwafika isikhathi sokuthi aphume ke. Manje sicabanga nje nathi siseceleni singahlangani nalolo daba. Umphakathi isiphi isinqumo yosithatha ngalomuntu? Yona ingane isiphi isinqumo yosithatha ngalomuntu? Because this is ubabwayo lo.
lento bafethu inzima kakhulu ngalendlela ukuthi into ethi noma ixoxeka kube ngazi ukuthi into engekho kanti into yakho izinto ezenzakalayo. So ngingakho ke ngiqale ngokuthi thina ke njengama-Afrika sithinteke kabuhlungu if abantu who abanalento ye-African spirituality benza izinto ezikanje. Kwamanje kugcina sekubuke ngokuthi hayi vethu ayizange uma lezi ezivele igangile kanti akusizo zonke ezinjalo. Uyabona? Uma beyizwa abantu abayezinye inhlanga le bevele besho ukuthi hayi these people are practicing witchcraft. Umbuzo ukuthi sobaphikisa sithini mekusho kuthiwa labantu laba babathakathi ngempela. Usangambiza ngomuntu okwazi osiza abantu lo muntu okwazi ukuthi enze into kanje. Alimfanele na igama lomthakathi. So manje uyayibona lezi zinto ukuthi ziningi bafethu izinto enyandisa igazi ezenziwa abantu. Uthola ukuthi information yakhona ikhona but iyadidisela ngokuthi ubani unabantu abathile abakholelwe ekutheni yena akayenzanga lento kanti uyenzile. Sometimes uthola ukuthi abanye bakholelwa ukuthi uyenzile omunye uthola akayenzanga. But le yaba nokufakaza obuqanda ikhanda ukuthi ngempela wayenza. But still usayiphika. Into eyamenza ukuthi azathi gwetshwe nangale yandlela agwetshwa ngayo is because wayephika vele lento. Ngiyabona ukuthi lo muntu lo akayisoli. He doesn't have any remorse ngesenzo sakhe. So nje yabona yonke leyo nto leyo idala inkinga egcinile. Yabo. So ngithini ke mina manje ngithi mina kubabukeli bomkhanya kude. Unzima bafethu emhlabeni. Yabona sengathi manje noma ngabe kuthiwa uganile. Ugani indoda. Nawe kodwa umuntu wesifazane you have to be protective einganeni zakho. Be vigilant kwezinye izinto buka ubukusisa. Angisho kubantu besifazane phela nabantu besilisa be vigilant ngoba akhona futhi ama incidents akanje kuthiwa umuntu wesifazane ube busy nengane yakhe. Ngeke kasibone istory ezinjalo futhi kuma podcast athile. Wathi uma efona lo mfana yakwenye ama podcast eyichaza lento uthi uma wakhe impela hayi asalala uma wakhe impela ufuna la induku yethusi. Wathi mekufonela ubhuti wakhe osebenza eGoli udokotela wathi hawu kanti nawe uyakwenza lento. Methi kanti nawe uyakwenza lento uyabona ukuthi naye wayenziwa lento. Wathi nawe wayiqala kumina uma iyo lento ngombona ngasathi ubuye ekhaya mina. Uyabona umuntu umama bhathulala nezingane zakhe zabafana. Uyayibona ukuthi nathi labantu besithi we have to be vigilant in certain areas. Nabantu besifazane futhi they have to be vigilant in certain areas. Ngoba abafethu angazi noma ngizothi mina ithi mule linjani lele lingenile kubantu. So yiloko nje bengifuna ukuveza abafethu ukuthi uma sihlelisene esiganene noma sinjani sinengane owesilisa kabe vigilant owesifazane kanjalo asiqaphele ezinye izinto obegcineni kugcina ube kuthiwa la bantu abasebebulalana kanje kwagcina kukhona ofako phakathi kwabo ngabe kunjani. Ingane bizokhulu ukuthi yazi ukuthi uma wabulawa ubaba noma okanye ubaba wabulawa uma. Ikhula leyo ngane ine mentality enjani. Ngoba lo into ezoduma ngisho semphakathini untanga yabo into ezobe ixoxwa le. Izoyibona yena njengomuntu ohlukile noma ongafanele ukuba phakathi kwabantu emphakathini. Kulezi zinto enjalo kwezenzelwa lo bonke bakhona abafethu emajele. So manje mina ungisho kodwa ukuthi asiqapheleni bafethu lezi zinto. Nathi mase nabantu esithandana nabafethu ake sinelisane. Yabona? Ungafuni ukuthi umuntu uzozayinelisa ngengane. Ngoba wena manje uyabaleka. Yabo? Kanti ubaleka nje mhlawumbe nawe khona la uyinelisa khona uyabona? Azagcina umuntu eyinelisa ngengane. Omunye mhlawumbe uhlala ubhiza agcine ebona ukuthi agcine enza ngoba lento yenzeka nje ngokuphazima kwezo kugcina sekwenzeka into eyiqale njengaleli. Umuntu egcina isiba injwayelo yenza njalo. Ngento eyenzeka kanye ngesimo esenzeka abantu banganakanga. So if isihlala ke bafethu ndawo esikane nesinjani
ngempela ake sinelisane bafowethu kuze mhlambe sigweme ukuthi kube khona izimo ezifana nalezi. Mkhanyakude TV, ni subscribe ke bafowethu, ni comment, ni like la kuMkhanyakude.